bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombe ngesizulu. Kulukudu khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili kezo mina umveze kuntuthungu wakhumalo bathi ilasbona amagomete mhlawumbe emangabe usemusha like hanzo phinde ngicela nze show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu kuthi abantu abaningi ukubona uBabes wodumo akulesi simo ayebukeke kuso ngenkathi oKhozini laphana no Lady D ududu ukhoza lapha nomdansi aphinda abe ngumjuxuzi ubongekile simelane odumengele kaBabes wodumo ukuthusa abantu abaningi ukumbona kulesi simo ngesikhathi avakashele lapha emsakazweni uKhozi FM kunesithombe impela esithe ukusabalala inkundleni zokuxhumana lapha khona uBabes wodumo ebonakala eshuthe nomunye wabasakazi oKhozini FM umama ududu ukhoza kulesi sithombe impela ubonakala impela nje engeyena elo Babes wodumo simaziyo ubonekele impela engathi ushayekile nasemzimbeni uthe ukwehla emzimbeni kukhona futhi esinye isithombe esithathwe lapha ngathi uBabes wodumo live ku Facebook lapha ekhuluma emsakazweni oKhozi FM ebonakala impela edabukisa impela nje mangabe umbuka esimeni sakhe sempilo abantu ke ebasebathatha lezi izithombe impela ebashayo before no after ukukhombisa umehluko ukuthi uBabes wodumo engathi kunoshintsho olukhona empilweni yakhe lapha mhlawumbe wona kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba lolu mangabe ubona lesi sithombe ngisifakele lapha kule video lena noma mhlawumbe uBabes wodumo uphazanyiso kanye ushawe ingane lapha usponge phela kwesinye isikhathi mhlawumbe ukuba nengane ekuhlukana abantu lapha abanye baye bashayeke emzimbeni abanye baye bakhule ngohlobo olumangazayo wena mhlawumbe ungaphawula uthini ngalolu daba sihlanga lapha no comment section siqede khona le ndaba ngazokuthi izona ezihamba phambili ebekade sinilethela zona namhlanje ngakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bese nengilandela ku Facebook @radionkezo nesiphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.